Wale dolobheni. Isibali. Awusibali. Uqwalo lo isibali. Sibali. Hey. Ulapha. Una. Ah. Hey, Sibali. Sibali, sibali ngalapha. Sibali. Ayi sibali. Sibali. Mazi indlela ihlukana kanje? Hayi sona phansi, sona phansi. Ah ah, sibala ngena umzali uyasibala. Nangu sibali. Awamzala. Mzala zalo. Umzala. Umzala. Satheleka mzala. Ah. Sanibona. Ya mzala. Niyaphila? We ma. Hayibo. Kulukudu. Hayi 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 safika Awuthi mzali. nginiphathise. Hawu. Ah, indaba phathele Wena wena. wena mzali. Hawu mzala unezuthu. Awusanjalo oh. Hayi cha. Kahle sibali. Sibali. Hawu. Sibali. Masaladi. Hayi. Sibali. Hawu Hawu. kahle. wena. Hey, asambeni uma umlindile. Umlindile uma sambeni. Yatha yatha. Kade nihambe kahle. Hey mzala hayi sihambile. Hawu. Ngcono mina nihambe. Sambeni. Nangaduka. Awu lutho mzala. Hey ukuthi indlela zalazi namagilgombe. Mzala. Amakilgom. Kuthi buka amabhilidi. Kunento esibona komzala. Ende. Ende ngala yezansi. Yini yanto lokho? Ujantshi isitimela. Ah, hey mana. Kushiya ujantshi. Yabo lapha ezansi. Eh. Kunalento ende ehamba khona lapha. Bese umuntu ubuka lapha kulamanzi angakalali. Kunezindlu phakathi. Khululekani. Ngisazonifaka eThekwini. Hawu, hawu, hawu. Ngisazolifunda iThekwini. Yes. Manje mzala. Phekwe endlini. Hawu, konke kulungile. Uma vele senilindele. Awusali. Ngiyanazi. Wesibali. Amanzi angaka. Amanzi angaka ngiwabona ezansi. Amanzi. Ahlaza Siyangena la. ukuthi oh yikho la. Eh, siyangena. Sibali. Bakhehlathini labantu sibali. Hayi mzala akulona. Wenza njani la ngiyadonsa. Donsa musukuvulela lapha donsa. Hawu, akulona ihlathi. Hey! Hawu. Hayi. Hey wesibali. Sengicabanga ukuzingela ka. Ah, ishiya indaba okuzi. Ishiya indaba okuzingela umuthi wezinyo lo sibali. Senibone ngathi hayi ngeke Lo. nina. Wemzala. Nina senibona imithi manje nifika. Umuthi wezinyo lo. Imbali lena ehlobisile. Kodwa ngihlushwa izinyo. Imbali ehlobisile lena umuthi. Ukhwinini lo? Umuthi wezinyo. Hawe ma, ngeke nina. Lasa. Sakhisa sibali. Isiningi lezi zishiya sibali. Ah. Satshalwa nini ke lehlahla? Esesingaka. Imani ma asingeneni ngaphakathi endlini uma vele unilindile. Esesingaka. Asambeni ngaphakathi endlini. Kuphi endlini? Nansi indlu sinyuka la singena la. Oh. Sibali ngicela ngene. Isemoyeni phela lendlu buka wesibali. Iyalenga izoshaya iwewe. Isemoyeni lendlu lena mo. Ayikho emoyeni lendlu. Oh ila. Sinyuka sibali. Singena la. Nansi indlu ngenani. Sibali usaliphi sibali ngathi uyazi sibali lasekhona. Siza ngala. Mzala uzani ngala. Sibali yabona la sibali ngifuna la sibali ukutshala amazambane sibali. Hayibo. Eyi, le nhlabathi. Amazambane okwenzani? Yabo le ndawo ivunwa. Ayathengwa amazambane lana siwatshali. Hayi Le sebenza. ndawo le unalokho embali. Ayisebenzi lento. Yini le? Madoda. Hayi phela phela mzala emakhazi ikho lo muntu sibali. Mzala. Mzala khululeka into ethiwa nasemakhaya izofika. Nani nizohlala ezindlini ezikemoyeni. Buka nje amawindi manganani. We Angeke ngihlale ngeke ngihlale lapha mina. Ati we. Awu ati. Wesibali nangu ati sibali. Hey, hayi shem ngihluphile. Shele. Ngiyazibona sibali. Sibali ngiyazibona. Nakuya sibali nakuya. Ayi. Sibali izicabha lezi sibali uzibona awusibali. Wema kodwa baba labashana bakho. Yini le? Ilight. Elight. Ehe, into yokukhanyisa mzala. Yamama iyakhanya. Wesibali. Sibali. Uthi umentshiso lapho nakuthiwa Hayi, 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 hayi. Nangu wema uzoshisa nendlu Kuthiwa ilight le. ufuna ukuqhwizela ilight ngomentshiso. Eh bhedi. Yanani, Hawu bani? umsindo ongaka. Hawe hayi into esebengihlupheyo ngiyasona ukuthi bengobalandelani. Hayi bo. Isikhova. Buka phela. Awu anti seniyathakatha anti. Hlalani phansi, hlalani phansi wengane. Hayi bo. Hawu. Ah. We mama mina ngikhathele. Hey kuthiwa ukuhamba kuzala induna. Nanti sibona kwezansi nansi. Angiyona ke le kade ngimtshengisayo ukuthi iyona. Sibali, hey, sibali. Ewu, sibali. Anti. Hayi, niyaphila kodwa. Hawu siyaphila. Uyabona ngabe usuzwile. Masaladi, kana kabhuti. Ubani ke lo? Oh, phela lana hey, usibali lo. Usibali. Usibali lo umoshakele igama lakhe. Umoshakele. Uyaphila moshakele. Awu, uyaphila nkosi yami. Wabethi moshe umoshweni. Mana, ngithi uswele sasikhova uyaphila leya nto. Awu kodwa. Ayiphili leya nto. Ivula amehlo. Ewe, into ebaziwe. Ibazwe ngani? Hey, kathi umuntu uzalelwe nje nje. Manje wona nje uhlele etafuleni ke, itafula le. Hawu phela mina ngijwayele isigqiki phela mina isigqiki esasekhishini. Ngibona lokho kwesigqiki lo. Wesibali, ngithi isigqiki esikhulu nami. Wesibali, mina cisho ngani. Hawu sibali. Wema. Hey, kuthiwa izinto zaseThekwini ziyadida, ngangazi ukuthi kanti kunje. Nihlala nekhova endlini. Hayibo. Hayi into Hayi, ebaziwe asizona ayiphili isikhova leya nto. Oh anti, oh anti abasashuqulu anti. Yini le? Hayibo. Sihlala endlini eshuqula ngiyaphi? Yini le? Hayi into eyajima le, sijima ngayo manje. Hawu, ngeke. Sisazizini. Ngeke, sho ukuthi ngizalwe kabusha. Into yokujima. Ewe. Kujinywa ngensimbi ibhola leli. Ibhola leli. Ngidida ukuthi elingakanani elingaka. Phela elabantu besifazane nje sihlala kanje ngalo siyishaye kanje. Mana mzala uthe mzala kukhona ukudla mzala hayi mzala silambile kade samba mzala we mzala. Ifika nje. Hawe ma wena usoncane ngithe ngiqhamuka bengibuza uanti uphekile kodwa endlini. Unkulunkulu wasesandiphethe. Nifika nje sendambile. Kade sihamba. Nazi ikhoma egcoleni lezi ikhwama. Akusakhulume khona iy'mpahla lapho na. Hayi, ikhoma engaka. Khona iy'mpahla lapha kade ngihamba ngisindwa induku induku yonke. Yabona nje ngilambile Kuwumthetho ukuthi anginamandla. vele ngiphethe induku. Uma kuqhamuka inyoka lana ngenze njani? Inyoka eThekwini lana lana. Ayikho inyoka la engekho khona. Umtshela Khona, ndiye seyenza nje. Hey, wena. Thathana naye la izansi. Ngathi hey, Sefike naxabana labantu nifika. ngathi umur ngiyakutshela umama ntombi kababa ngeke. Utheni uthe ha ha. Azi ukhulumeni kodwa ngimzwanga kodwa lento beyishubelisa. Ha kodwa. Asho ukuthi hi, Kodwa lento how are beyish- you? Hayi, sifike thina imiyalelo lutho thina sathi sawubona. Wathi hayi. Hi, not hi. Hayi suka. Hayi suka masithi sawubona kathi yebo. Awasazi phela isiZulu yena. Enenwele zimnyama. Hmm. Zimnyama inwele zakho ukuthi phela ngazi ukuthi ngathi yishoba le yashoda zimnyama. Hawu. Hawu Nkosi yami akasa awumzukhatha nomakhelwane nini. Oye bhedu usho ukuthi niyabesaba nini? Abelungu abamakhelwane bethu lana kubona abantu abelungu. Ah suka. Yazi mina sengivele nangidida nangiqede nje. Ngeke sibali mina ngisho ukuthi umlungu ongakanani kodwa ngeke abambe la. Awu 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 sibali. La. Hayi, ima nizempini noma nize kuphi nini? Cha phela Hayi mesithi mzala mzala azikho iy'nkomo phela la. Awume ngibabuze. Lezi khoma egcoleni. Nizohlala isikhathi esingakanani? Ey, Noma niyadlula. eh sibali. Awu sibali. Ubuze into manje u-anti sibali. Eh ngichazele sibali. Ey. Cha wena anti. Eh. Asizoziza nje impela. Sizoziza impela nje. Awusofuna amatoho nani? Hayi sibali. Asinakuphawula ngala. Uma-ke Hayi usho ukuthini kanti? usho ukuthini ukuthi nizozinza? Eh wena anti. Eh leta siyibeke eminye imini na anti. Sixoxe ngolunye ilanga. So bese xoxa uma ingimile ngalelo nemenathi kade ngihamba ngikhathele ngiyajula ngamanzi tete kodwa nje i-anti usamukele nje soxoxa. Ngeke singenelwe ngamaphoyisa lento engingafuni ukuyichaza. Hawu amaphoyisa. Uthi nginenzela ukudla. Wathinta induku yami. Ah, Siyeke sami. Wathinta induku yami. Sinaleso sakho. Hayi, sithinto lesi. Hayi. Engathi senkingeni umuntu la. Kodwa ngithe la wema ngithe mengithatha isikhwama somunye wathi mina esami mzala awusithathi kodwa mase sengithi ngiyasithatha manje uyena osesiphethe kuqala. Sengiyacabanga. Ukudla kona mzala ngikwenzele. Awu mzala ukudla. Akubuzwa phela lokho njalo. Sayokwenza ukudla. Ibe khona nonyama. Yebo tata. Ukudla kwami. Awu ma. Baphethe iy'nkukhu lapha esikhwameni. Eh, sibali. Hayi mzala. Awu, Uzodla nini, madoda. Sibali. Sibali noma sibali yasazi. Angithi uyambona Sibuye siwadle sibali. Wami, nangu ephathwa yikhaya. uyisa lapha wena le ntwana. Yazi isikhathi esincane ngifikile. Awu. Awu kodwa awu. Shaya. Awu kodwa sibali. Kodwa sisandukulingana, kubalandela nje abantu. Shaya, uyisa la ifoni yami. Awu kodwa sibali. Ifika nje. Shaya. Ah, ngaze ngalithwala idombo. Izo. Awu, Hayi induku ayishawe endlini bakwethu. kodwa kona kwazi ukuqhaqhasa into endlini. Awubeke le nto yakho la awubeke. Beniyaphi nje kodwa kwabona-ke. Wema. Ayaze kakapheli ngisho i-awani la. Seningixakile ngiqedile. Ngiyakondla. Nama-chips nje amancane. Mzala ngithe mzala ukudla mzala. Phela mzala ngeke ngazi noma sesiyashawa yini ngizokukhala ogulu Hayi ngokwenza ukudla mzala. Ambulala lo. Benze lo uNkulunkulu wayizolo. Wezolo. Wenzani? Wenzani? Wemzala. Ngicela ukubuza. Njengoba ngikhuluma nawe ikhona inhlansi yakhe ngaphakathi esifubeni sakho. Cha ayikho. Ayikho. Ngisacela ukulekelela ukuthi ikwazi ukuthi ibe khona. Ungilekelela Uma ngabe uwedwa, hayi. yazi Okay, mangingedwa. isimali sakho ngiyasithanda uma uhleka nje. Uma ngabe uwedwa ngicabanga ukuthi ungahluleka kodwa uma sibabili ngeke sikwazi ukuhluleka. Kusho ukuthi ngizohlezi ngizoyakha la kwena. Kusho ukuthi ngizofika ngizoyakha la kwena. Uma seyakhekile phela yobe isiyimbuthuma yobe singekho isidingo sokuthi uphinde uyakhe futhi. Hayi, okay. Ngiyakuzwa. Angazi noma uvuma ukuthi uyangithanda noma uvuma ukuthi Hawu. sokwakha inhlansi. Sizokwakha inhlansi. Angithi inhlansi eyothando. Awu. Hayi. Ngizothini? Ngicela ubambe isandla sami. Ngoba Uma uvumelana ningisho, uma ungavumelani Hhayi kulungile ke. noma ungangasibamba kodwa ngiyacela sikhulume. No, siyakhuluma. Ufisa ngenze kanjani uze ubone ukuthi ngiyakudinga? Hayi angazi. Hayi. Zokubona ucabanga ukuthi kuzoba right. Okay, okusho ukuthi okuzoqhamuka nami nawe ungakuthokozela. Ngizobe ngibona ukuthi userious. Ngingenzi kodwa okukhulu ke. Ngenza okuncane. Okuncane khona ukuthi ngicela ubambe isandla sami. Hayi ngeke isandla. Ngiyabonga ntombi. Sacela ukuthembisa ukuthi kusukela manje uphinde ukhale uma ucabanga igama lami. Okay, ngiyakuzwa. Ngiyabonga. Cela usondele kumina kancane. Wema, kodwa bo omoshakele benomasaladi bayasimosha. Hey wena, wakhuluma indaba. Yazi ngithi ngisazokutshela ukuthi hayibo, sinenkinga phela. Sizalelwe yinje endlini. Ngeke, ngeke. Hawu, ukuthi igrocery sizokwenziwa kawu-3 le ekhaya manje. Hayibo, uyazi Hhayi, ihlazo. Ngeke ma, Uyazi ngeke ma, ihlazo. ngeke ma. Yazi sizalelwe yinje endlini. Awusho kona basuswe yini emakhaya ngempela? Angibazi ma, angibazi ngingakakhulumi nabo. Ngoba baloku bethi basazosho phela ukuthi yini inkinga yabo, yini inkinga yabo, angibazi mina. Ayibo, abantu abadlala ngazuthi bazohlatshwa. Akukona umosha lokhu yenye into. Ngithe mama ngabe ngibasho ukuthi asisukumeni sihambeni sofesa, bathi hhayi wena antiza sizosukuma wena sihambeni. Hhayi ngeke guys. Wena umuntu obangeke asebenze lezi zinto. Hayi kumele phela ma basebenze ngeke sikwazi ukwenza igrosa kathathu Ngeke ngeke ngenyanga. ngeke azame ukusebenza. Thina mesithenga o-10 kg la besibadla inyanga ezimbili. Hayibo, Manje hayibo. sisibadla isonto elilodwa. Hayi ngeke ma. Ilumbi yazi lento ngeke. ibizwa ngelumbi. Hawu. Lento seleke ifikile nje ziyadla nje ziyamosha nje into yokugcoba kuyaphela kuphela kwasani. Ayikho into ehlala zaphephetha zashanela nje. Bahlala ku-TV ubusuku bonke babuka i-TV uthi uyavuka ebusuku bangumsindo we hawu ngeke ma khuluma ngeke mina ngikhathele hayibo. Hayi mase ngikhuluma futhi uzophoxeka futhi wena. Cha ma phela Uzojabha futhi wena. bakhuze ungakhulumi nawe ngale ndlela okhuluma ngayo. Hawu phela nawe ma nawe. Lezi zinto iremote ihlala kuzona ephaketheni lezi zinto imbodla zayikade etheni zona lezi. Cha phela ma khuluma nawe njengengane zakho. Ima-ke, imasilebe. Sondela. Wona lo moshakele lona, umosha uma ngabe umusha intoni. Yini yena kahle inkinga yakhe? Yini emsuse ngempela? Ngiyambona-ke lo vele-ke uhlupha thina kufanele. Lona-ke Phela umngani wakhe busho ukuthi yini inkinga? Amama ngifuna ukukhuluma indaba ma babuze. Hayi, Babuze ma. Ngathi khona okwaziyo. Uma usuthi awufuna ukukhuluma indaba Cha ngisaba. ma hayi wena uyazazi nje ngomuntu akathengela lo mgadle ngenqindi bese kuthiwa imini oyixoki. Cha, Hayi cha, ma cha, hayi hayi. ngeke. eh. Ayinyatheli kahle khona okushaya amanzi la. Phela Phela sengiqala ngisho ukupheka. Hayi ziphekele ingane zakho angathi zathi mezithi anti wathi wozani bantabami. Hayi phela ngena u-anti ingqondo yami iyasebenza phela ukuthi ngigugela kusho ukuthi angidlali ingane. Hhayi. Ngeke kuyamosheka phela ngeke. Hayi Hayi ma kuyabheda. wena owaziyo ukuthi Hhayi, uzoyilungisa hhayi, kanjani ngeke, leyo. ngeke bazalwane. Ilungise ngempela ngoba mina cha bandla. Hhayi. Ngale kwalokho ngizohamba ngeke ngithi ukuya kamamkhulu eNanda. Hayi kuzophela ukukholwa ngiyakutshela. Ngizohamba nje kamamkhulu eNanda uzizalele ney'ngane zakho uzobona ukuthi wenze njani. Mina ngingabe nisangifaka. Ngikhathele nami. Ngeke. Hawu ngikhathele. Mina ngivuke ngiclean, ekuseni ngiyaklina, ntambama kumele ngiclean. Bona benze ilutho, nawe futhi Awungithetheka nabo wena. Ma ngizokwenza Ngizokwenza njani? ilanga. Ngizokwenza njani ma ngeke phela ngiqumbele abantu. But Uyaphaka uyaphaka impela sehhotela. ngeke ngenze lutho mama, engabe sengilambile kumele ngenze njani? Hayi girl, umoshakele wami. Hayi sis, ngiyamqonda. Iyona into engakutshela yona leyo. Oh bekushela vele. Uyangishela umfana. Mina yazi mfethu bengayizwa nhlobo into ade ishiwo masaladi lapha ya. Uthini kanti? Ngimzwanga bengithi ngiyazama ukumuzwa lutho akazwakali. Shusa akaphiwe kahle olimini mfana. Angazi noma ilamakhaya aphuma kona noma kwenzakalani kodwa nje ngivele ngacikeka njengoba namanje sacikekile. Kuwukuthi ngiyahleka phela ngoba ngeke ngingahleki ngoba sengiyakuxoxela. Kodwa nje ungicikile angifuni ukuqamba amanga ngicikekile. Manje uplan ukuthini? Ngiplana ukuthini umuntu ungamzwanga nanokuthi uthini? Awu akukho nje akucacisayo Awu mfethu umosha isikhathi sami uzongimisa uyingiyama ukhuluma nje angazi isigibirikishi noma yini la Hayi ekhuluma. sis, sorry ke bandla, sorry. Hayi umoshakele mina hayi. Uphiwe umfana olimini. Hayi Phiwe bafethu. insizwa yomZulu. Mhlambe mina ngihluleke uku-understand intathi. Insizwa yomZulu leya. Mhlambe iphiwe. mina. Hayi Hayi. ngizomqoma bandla. Hayi qomani bafethu. Ngizomqoma. Hayi sis, hey. Hayi Nomuntu wakho. sinamona. Hayi girl. Hayi. Manje ke ke uzogcina ungenzanga lutho ngempela. Awu ngizomngcweka ngizomngcweka. Angiyazi nje even Hayi, iyangixaka. Hayi mantombazane, kwenzakalani? Alright. Ngiyaphila. Ngizwa uhleko ngiqhamuka le. Hayi. Kwenzakalani? Ikuphi engisala kukona? I-weekend Sikhuluma beyinkulu. ngalabafana abasha abafikile ababili. Laba omkhaya lapha. Eh omkhaya labo ke. Ongimisile. Wakhuluma isigibrikishi sodwa. Angiyazi kade. Akona ngisho amagwinya mhlawumbe amadumbe la aphuma kona emakhaya. Ya, oze nayo girl. Ayibo angimzwa kuyafana ngiza nani ngoba angimzwanga ukuthi ubethini. Understand na. Ayina nokuthi angim-understandanga ubelokhu athi ey sisi. Unetwork, Manje khuluma phela. Ay sisi ma how Hayi uyakusaba shoes. Manje khona uvalo olungakaya emakhaya. Cha phela Alingise. emakhaya oh kushelwe emfuleni. Ngiyakutshela. Kuthiwa intombi igqoke ikete engami seziye emfuleni iy'nsizwa zomise. Akayazi impilo yalana Yala elokishini. Hayi ngeke Kade kodwa bafethu. ngimtshela ngithi hayi akaphiwanga umfana Impilo olimile. yaselokishini phela akaya. Ukhulume Nawe kanjani ke mlinde. wena? Ukhulume kanjani? Ukhulume kanjani Ayi, mangabe ezokhuluma? nawe kanjani? Ungayiphathe yami. Hawu. Hayi mina girl. Hayi mina nje ma. Chaza nje impela. Mina ma eh angifuni ukuthi ngidlale ngani. Umuntu wami uMosh ngimthandile. Hey umushe madoda. Hayi. Umoshakele wami Sizokufa ngimthandile. ngisho igama. Hayi ngijajeni manithanda. Iyaqoma intombi. Hayi. Ah ntombazana. Seniyongitshela amakhono enimbonayo khona kwenza naye Hayi, emaceleni. ntombazane. Kodwa kona ukumthatha. Girl. Ngiyamuthatha umfana. Manje Hayi bo. Hey kodwa ngizoyimisa la. Wena qhubeka nomuntu wakho. Mina anginamuntu vele. Oh, vele Uzwile nawe uhleke, ukuthi vele uhleke. Bengakhulumi Oh. le yanto Akekho ngitshelile ngathi right. bengakhulumi. Cha kodwa Benza lezi zinto i-dessert ezenza. yakho madoda ayenza. Akukhali dessert. Khali ngisho isaladi, Hayi bo dessert phela oh salad. ngeke phela kumele abuye naye athi ukufaka ivavavumi phela manje. Kanjani? Ngeke nawe shuthi lokhu ushona ngakuyena mhlawumbe khona umfana into azayizwa. Mina khona into eniyenzayo ngabafana basemakhaya nina. Asenzile. Abasenzi Hayi, indaba pha abanye babevele babe omboco la beza kuthina. Laba beza bavele babe beze kuthina nje bangazi nokuthi bazothini, bazokwenza Shuthi inkosi yami njani. umfana wabantu vele waphathwa itwetwe ke. Sizothini ke? Ukwenza kwabantu akufani. Akungeke alikho itwetwe lapho. Unegwababa. Awukwazi ukumisa umuntu uma usummisile mase ungabusayazi into ozoyisho Shuthi kuyena. inkosi yami uvele wamsina. Noma ile mpophoma yena enihambayo. Umsindi. Hayi phela kumele siyigeze, sigezele bona Iyasebenza laba le ke basemakhaya. Angithi siyabona Thiwa intombi igeza ngamanzi apink. Hayi ngamanzi. Oh, ilamanzi enu enigeza ngawo. Kodwa okade sasikutshela nawe. nawe. Hayi yabona nje Kade isicefe nje. wasasitshela. Wena nje ufuna Ukhosi ukuphuma isikhathi kodwa ngathanda unuka ukuhlala i-sunlight nje. nani. Wena ufuna Kunani ukunuka i-sunlight i-sunlight. insipho yakhela ukuthi igeze nje. Hayi ke. Kodwa yona yodwa. Yeke inani. Esikhathini Inani. samanje, Esikhathini esikhathini samanje. Angithi samanje. usebenzisa i-perfume, usebenzisa i-roll on. Inani i-sunlight. Ingakho Uzothathwa yiphunga, ama dessert ke ingakho ke eyale angabayale Wena ayele. uheha umfana ngephunga. Cha, angisho Vuka ukuthi- emaqandeni, Vuka emaqandeni. iba Hayi, nina- ugeli. nina. Hayi mina oh, ungangidleli mina Anogumba umona. nodwa nini. Ungangidleli mina umona. Nokumba nodwa, kuyafana nokumba nodwa. ugeli. Ngugeli nje kanti kusengesiyena nugeli kugeli yabo, gcobe ngisho iruji. Ngugeli. Buka mina ke, buka mina ke sifakile. Buka Buka bo. Ungaba right. Wasileya kakhulu. Usileye kakhulu into engiyibonayo. Sibali. Sibali. Ayi Sibali ngibona inkinga lapha kuwe. Yini nje Sibali? Lengane weginqingane Sibali. Wesibali. Sibali, ayi Sibali. Angazi uzochaza ngithini le ndaba Sibali. Kodwa yabona wena musha. Hayi yabona. Umntwana lo. Eish. Wana Sibali, ngiyakubona ukuthi uyamfuna. Into eyinkinga wena ufuna ukusondela eduze kwakho. Saba nje nakuna kumotha lo mntwana yindaba. Wesibali phela uSibali. Ubona lo mntwana muhle. Ngiphethe ngizathi ngesondela. Ngise ngithe naye. Ngishisa ubuhle bakhe ngihlehle. Yazi Sibali uyangiphoxa Sibali. Sisuka le emakhaya Sibali seza la kulezi ntaba. Masifika la ufika uqhawe ubuqhawe kodwa manje wena uyayisibala ayingeke. Lalela Sibali, yazi asenze kanjani? Ufuna ngiza necebo la. Sibali. Ngifuna uma beqhamuka Sibali. Sesifuna indlela ukuthi ukwazi ukusondela kuyena manje. Sibali. Ngifuna uma beqhamuka Sibali kube sathi sibabamba inkunzi. Ngathi ngithi ngibabamba inkunzi mase wena kuba sengathi uzolamula. Iyona ndlela ke ezoyiveza ngayo ubuqhawe kuyena bothi awu indoda le. Bese ukwazi ukusondela. Awu kodwa Sibali, abona Sibali. Ayi Sibali. Ungayini ngaphandle kwami. Ayi Sibali. Ngiyakutshela Sibali, yabona nje le ukuthi manje kanjani kanjani usafuna kuyizwa manje. Wena nje uzodlala indima yakho. Sibali. Manje uzobabamba inkunzi. Mina ngiqhamisa ngenza iqhawe. Uzenza iqhawe ngathi ukuthi uzowubamba mina noma uzoshaya mina. Bese nabona uba mina yile ndoda engahlala nayo. Engahlala nayo. Nakhona wena sibali uma ngabe ngathi uzoshaya mina kube sathi futhi usondela ngakuyena ukuze ezothola ithuba lokuthi mina fanele ngazi ukuthi ucasha ngayo ngathi uyakukonofela. Kanti yona nje. Sengibambile sibali. Yabona phela, yabona uzothi ngibamba. Thinta la. Ayi. Thinta la. Hayi sibali. Wadla ama wadla amasala. Hayi sibali. Wadla amasala. Hey, Sibali. bala mama. Ngiyakutshela sibali. Asicotshwa sibali. Akasema ngakhona sibali. Hayi ngiyakutshela. Hayi mina sibali ngumaqhinga sibali. Awu sibali. Aqhinga qhinga sibali. Hayi sibali. Ngiyakwa. Edolobheni la. Eh, sedolobheni, uyabona. Banako amasala. Ngibize la. Ufuna ukuzwa phela ukuthi Bamba mzala. kahle kahle. Awu mzala. Awu. Awu. Wona izandla zikalaphi? Awu, Wena sibali. usabile nageza. Kona mina nageza selokhu nifikile nini? Mzala wahamba ulanda ukudla ukhohlwa ukuthi isikelo sikezana. Mani wesibali wena uke wawa. Angikaze kuyona sibali. Nihamba Geza kazi. nje. Geza ngigeza. Ukumfula la sigeza mfula ukumfula la. Sike siyabhava. Akhona nje amanzi agcwele indlu akhona nje. Bengaba ngingageza manje. Zibe awuzali. Oh bantu. Uthatha konke mzala. Awu. Bala anti, bala anti. Ngiyapheya. Hey baba. Hayi bo, hayi bo, Hey. hayi bo. Kodwa uNkulunkulu wami kuyalingwa yini? Awu. Ungawatheli phela wonke. Awu kahleni bo. Nomona anti. Lama sila kuthiwa isibhakela. Vala, vala, vala ubeke. Okay phela. Okay phela. Uthi ngiyambuza ukuthi kahle kahle. Oh anti ukhulumela ukudla. Awu kodwa shame. Oh ukwazi ukuthi ungakhulumela ukudla. Ah, Umdala kangaka. Umdala kangaka ukhulumela ukudla. Bathi umdala kangaka ukhulumela ukudla. Ukubuza sibali. Yabona sibali yamcimbi lo wakwasikhosana lapho umcimbi. Ayikho le nto. Awu anti. Ngiyakhuluma nibengwa yini la? Anti ubona Kwenzakaleni ekhaya? ngingamele ngiyazidla. Mtshele ile mvrabula le ibitshothe isho. Hayi hayi. Yabona. Hayi anti lento inje inje. Isho ukuthi wenzakaleni esibayeni senu. Lo wathi ufuna sibe nemali. Yes. Ngathi ngimbuza ngithi mina wemosho mosho. Sothola kanjani imali enkabi yami? Wathi umoshakele mfana. Asiye lapha kaNduna. Yabona kaNduna. Eyi masifika laphana thina. Thina laphana nje saselapha thina soba ngenkukhu bese besayidayisa yabo. Ayi manje ngithi jeqe la. Mana wo, siyobamba inkukhu bese siyayidayisa. Wasuwenzani wena esibayeni selokuzana isho? Le ngifuna siyeqele nje. Kanjani? Wo, wo, wo. Ake uchaze wena. Kwenzakalani? Oh, uma sifika laphana sithi sithatha kumsiqoqo futhi wena, kumsiqoqo. Bongabona sonke lesikhathi. Oh. Silaphana sithatha inkukhu, yabo. Manje ngijeqe lapha esibayeni. Ewu. Yabona? Inkabi embuzi, inkabi. Inkulu. Manje Hawu phela ngabe ngabona yabona nje singaba nemali eningi ngempela nje. Wasethi lo. Asiyithathe. Ungaqamba amanga la le mvrabula le. nina nitshuthi nitshontshe imbuzi, nina nitshontshe imbuzi. Ulo Yiloko ofanele ngitshele wena nitshontshe imbuzi. ilo obelokhu Ulo. Nize la nje nizodla konke lokudla enidlayo nje. Abathi indaba yalo ngizoyilungisa ke lo. Ngithi Mina na ngikwesabi isibali. Awu, Sibali kodwa angikwesabi isibali bo. Sibali ngaqhatha nawe mina sibali. Hawu, futhi thula wena anti akumshiya emakhaya. Kuma no anti wami la athi othi mina ngedwa. we anti ngizombekusana. Hayi akuyena anti wakho. Ngizombekisa okay. Hawu. Chaze no-anti. Indlela la amaso ngihlwana Nina nokubawusa. nitshontshe imbuzi mthethweni. Ukudla kwasekhaya. Oh, yabo la. Hayi, hayi shem ugirl. Eish. Simbone. Yabo uthi la ngangimuhle kanjani? Umuhle lana oh wawukephi kam? Na wawukephi? Ngangise ngangishwa omunye umfana kodwa sesahlukana. Yey wena mfana. Yey. Wenzani manje? We. Awu. Awu. Umoshakele. Umoshakele. Awu, dali. Kwenzakalani? Awu. Hey. Awu. Wema ngiyabonga amasaladi. Ew. Uyabona kodwa ngaba indoda elight. Wena. Ngiyabonga. Hayi. Mina nawe. Awu. Ew. Ubani loyo manje? Wena ubani wena? Lalela isidingo. Ayi, ndoda. Ngijwayele le nto phela. Uthe ubani? Uvalelani? Oh. Hayi ngiyaphila. Hawu ngisacela ungiphindela phela le nto ade isho izolo. Athi! Oh, izolo. Eh, Kambe ngitheni izolo? hawu usabuza mina futhi. Oh, izolo. Oh, izolo bengikuxoxela ukuthi na yabona ekhaya la ngisuke khona. Usuqamba amanga masaladi. Awuzange uzisho njalo so. Phela yabona ekhaya la ngisuke khona. Eh. Kunemfula. Izintaba. Izinyoni zakhala. Kamnandi. Akufana la elokishini. Oyi la elokishini. Ubungasho njalo masaladi. Bengithini? Hayi, awuzange uzisho njalo. Ubulokhu usho untokazi nje kodwa wena uyafisa. Yabo nje bukhuluma but buxuba izinto. Ubungakhulumi into Xuba izinto. Buxuba izinto. Oh. Hayi. Kodwa bengifuna ngifisa ukutshela ukuthi mina ngiyakuthanda ukuthi usele emakhaya. Ngiye emakhaya mina. Uyathanda ukuthi ngiye emakhaya? Uzwa kanjani emakhaya ungakangitsheli into ekumele ungitshele yona masaladi? Bengithi Hawu, masaladi umuntu uvelayo nje emakhaya. Oh. Bengithini? Hawu masaladi kahle bo. Masengathi awazi manje ukuthi kumele uthini. Oh. Uhlala inkomo. Saladi phambi kwami. Oh emakhaya. Yini ngizele kuzoxoxa nawe la wena. Hawu. Awuyeke isiginci. Oh. Xoxa. Ngeke ngize ngimane ngize ngiye emakhaya nesaladi kumele kube khona igama ngitshela lona. Lithini? Hawu masaladi. Manje uthanda ukuthi ngiye emakhaya kuphela. Kuphela nje. Uyazi umoshakele. Singiyamkhumbula umnganami. Moshakele! Uyambona? Angikaze ngize ngimbone umoshakele ngisho ukuthi ngikuthule. Oh. Eh, umuntu wasedolobheni. Anayo amadoda asedolobheni ngoba engangitshela into ekade ufuna ungitshela yona wena kahle wena. Mina ngithini? Awuza ufuna ukuthi nje uyathanda nje emakhaya kuphela. Ngeke ngize ngimane ngiyiyele masaladi emakhaya kunento ekumele ungitshele yona kuqala. Oh. Muhle. Hawu masaladi nalokho futhi ngeke ngigenze ngize ngiye emakhaya come on. Hayi. Angisazi mina. Wena nje uzovele uye ungithathe ngiye emakhaya ngokuthi uthe uyathanda ngiye emakhaya nokuthi ngimuhle kuphela. Masaladi come on. Khuluma la. Oh, uthe uzeleni la? Hawu masaladi. Yini manje? Buka phela lalela. Hawu masaladi. Hayi yonke bengivele ngilele yabo. Manje ngizama ukuhlehlela ukuthi khona uzolala kahle. Ngiyalala mina futhi. Ngeke ngize ngimane ngilale masaladi ungakalisho leliya gama. Lilodwa nje igama ekumele ulisho masaladi. Phela ngibona ugibela embhedeni. Bengagibela embhedeni bengibamba wena izandla wabaleka. Ngazi noma mhlawumbe. Oh. Bengikubamba izandla ngoba ngi Ah, lalela ukuthi ngicocule. Hey, bye bye masaladi. Uyangivakashela. Wangivakashela. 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 Uyangivakashela. Hawu. Wadlusa. Wadla. Hhayi nangincengaka ukuthi ngihambe ngiyobona uMasaladi ngaya kombona. Ya, saze sasho mngani. Woze nazo. Woze nazo zishisa. Yo guys, wabukisa ngami uMasaladi. Details mfazi. Ngithe ngingena ngiyangqongqoza. Yeah. Yasho ibuza indoda. Uba ngiyasho phela Oh, imina ibhinca uZinhle. lakwabo. Ya, ngicela Phuthuma, zishisa. ama-details kwenzakaleni. Zishisa girl. Hayi ngithi akaphinde phela amazwi akhe uthi uthanda ngemakhaya. Uthanda ngemakhaya. Wenzani manje emakhaya? Shuthi usebulobolile yini? Awusasimemi mase kusha Uthi yena amaphepha. ubefisa ukusho ukuthi uthanda ngemakhaya. Ngithi mina phela ayi ngitsho sesazoqhamuka igama eli-right eli-correct yabo ngilo ngimncenga lo ngimncenga. Uthi nje uyathanda siye emakhaya. Mfazi, nike endlini nikhulume Nisendlini indaba into yokuthi niye yokwemakhaya. Ngathi ngiyasondela wajampa wahlala ekhoneni lombhede. Ngiyaxoxa. Uphuma emakhaya lo muntu, uphuma emakhaya. We oh. Hayi emakhaya azikho into enjalo. Ngiyakubuka ngiyakutshela ngithe ngithi ngiyasondela ngathi ngiyambamba izandla zakhe waletha isandla ngaze waqhaqhazela ngazi Sisi. Hawu, ncese, Ngiyaxoxela, oh, girl. ncese. Hawu, yazincese. Mina lapho nje ngithi uzongizela nama-details. ngizele nawo nje ama-details lawo yabona lowo that's DAT u-details loyo. Hayi ungiphoxile nami ubhuti wakho first mangabe ubhuti wakho umzala wakho mangabe umzala wakho yo. Oh, kambe he. Hayi oh. Hayi, shame. Hayi, cha, Nawe shame. Ngeqolo sibali. Ngidlalisa iqolo sibali. What? Ah, githi. What? Githi. Githi. Ayi. Iyajibani ka unesikhwele. Iyagijima langa. Awungitshele kahle. awuqale Abona sibali uthe efika uzinhle sibali. Ufika ngilele. Hayi bo. Ufika ngilele lapho ngidonsa obudala. Mayenokha ayigivule mntanami. Ayi mangivula. Ngithi ha. Isiphalaphala. Ungadlali ngami. Usiphalaphala. Ungadlali ngami. Wafika uzinhle. Yabona la, yabona ngaze sesidolobheni sibali. Yabona sibali uthe efika sibali wabe ngiphushela embhedeni. Phushela embhedeni. Sibali. Sibali. Ngempela sibali. Sibali. Hayi ke sibali. Bekujuluke ngisho amafastela sibali. Hey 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 hey. Ungadlali ngami wena. Sibali ngitshela mina sibali nawe uyasibali. Sibali mina ikhekhe ngiyelisika sibali. Ngamsika ikhekhe sibali ngaliqeda ikhekhe. Hey wangiqeda sibali. Hayi sibali. Wesibali ngempela ngempela uyenzile lento. Awu sibali ngiyenzile. Ngempela sibali ngempela uyenzile lento. Sibali ngiyenzile lento sibali. Akufani nawo kodwa sibali. Kanjani manje sibali? Awuqale kwa A. Oh sibali ngithi mina sibali ufikile uzinhle endlini sibali. Ufika ngilele sibali. Wanokho endlini ngase ngiyavula. Ngathi ngibale isicabha. Ngathi ngiyabuya ngasembhedeni. Wangiphusha umntwana. Ngawela embhedeni. Sibali lento nje yenzeka uphuphi. Hawu sibali. Uyibona ngqo kanje. Yimi yabo. Yimi lo. Eh no. Uyena lo. Yimina lo. Sibali. Sibali. Sisa ginqa sibali. Ishi. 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 Awuye baba. Ishi. Awu, Sibali. Hey. Guga sithebe kade wawudlela. Hey uyinkinga kodwa sibali. Yabona sibali hayi uyinkinga. Mina ngitshela mina ngidlale ngawe sibali uthi hayi uyinkinga ngempela. Wamginqa sibali. Ubengaphansi wena ungaphezulu. Besishintshana sibali. Ngaphansi. Phezulu. Phansi. Shele. Phezulu. Shele. You my Tululu, you my Tululu, you my Tululu.